Sikubingelele siphinde sikwamukele eMakhaya TV. Kwamuza uney'nkinga, abanye bathi ikhaya lendaba. Kodwa mina ngizothi la esisiza khona abantu ukuthi bengay'bulali. La siqhamuka khona ney'xazululo zokusolva, zokukhulula abantu kuzo zonke izimo zempilo ey'bakhungethe. Ngoba phela ekugcineni akusikho konke ukuhlupheka noma usizi olumayelana nemali. Abantu baney'mali eningi, kepha baney'nkinga nemali engeke isolve. Baney'nkinga ey'dinga imibono yabantu, kuye kuthiwa ukuhlula amadoda kuyabikwa. Nenjobo enhle iye ithungele ubandla. Namhlanje sizoxoxa nosisi naye othe mayibuka iy'tori zabanye abantu wathi mhlambe nami mangasho esami ngingakuthola ukukhululeka komphefumulo. Azile kuzoxoxa indaba zasestradini zakhe, akazile ukuzohleba ngamagama abantu. Kepha uzoxoxa indaba yakhe naye simhluphile. Ukhumbule mlaleli ukuthi nami nginenkinga yami, nawe unenkinga yakho lapho. Wonke umuntu uney'nkinga zakhe, kepha namhlanje sizozwe nangu usisi othe igama lakho uthanda ukuthi siligodle. Sisi, sikubingelele, siphinde sikwamukele eMakhaya TV. Yebo, ngiyaphila njani? Hayi thina siyaphila sisi, iy'nkinga sihamba nazo, asazweni ukuthi yiphi le nkinga engaka usuthe cha. Namhlanje le nkinga ngithanda ukuthi ngikhulume ngayo. Sisi, yini ekubeka ukuthi uzohlala nami namhlanje la esitoreni? Ngizokhuluma ngodaba lami olujule kakhulu ekukhuleni kwami nezinto engagcina sengizenza ekugcineni ezangibangela iy'nkinga kakhulu. Njengokuthi ekukhuleni kwami angikhulanga kahle ekhaya. Njengokakhulu kahle ekhaya kwami ekhaya isimo besingekho sihle, besiphila ngemali yeqolo. So sigcine nathi sesingasayitholi imali yeqolo ngoba masukhulile usuku 18 years imali yeqolo iyavaleka. So nginomuntu ebengimthanda si-right untanga wami. So mesithandana nalowo muntu si-right ngagcina sengithola umntwana wangimithisa. Esengimithisile waqala washintsha waba nezitori esegijimisa namanye amantombazane nje ashuthi wayesebona ukuthi angcono kuyena. Then ke sagcina sesisahlukana ke nengane engayinaki vele ke nami ngiyinaka ngokuthi ngabhalisela iqolo ukuze sikwazi ukuthi nengane yami ikwazi ukuphila because nasekhaya vele sikhule ngaleyo nto. Ekuhambeni kwesikhathi ke bekunomunye nje ubaba esigodini sangakithi, so lo baba lo vele ube isigwili enakho konke namabhizinisi akhe. Njengoba benamabhizinisi so sakhulu wahlangana nami ngangiyokha amanzi nje emfuleni. Wakhuluma nami njengokuthi ufuna ukungithatha engenza umfazi wakhe wesi4 cause yena ube namakhosikazi amathathu. So ngavuma, ngase ngathi ngizoqala ngikhulume noma ekhaya ngimuza ukuthi yena ngabe uyavumelana nalokho ke. Ngathi mengibuyele ekhaya ngafike ngakhuluma noma ngakhuluma nosisi bami. Umama akazange eze ehlabe ihlikize wavumelana nami ngenxa ukuthi uyasibona vele isimo ukuthi asikho sihle ekhaya. Because vele nabanye udadewethu nabo babeney'ngane nazo futhi letha umthwalo ekhaya. Wagcina esefikile ke ekhaya wazocela walobola kwenzeka yonke into sashada ngaboma kodwa kho wesi4. Kuyimina omncane futhi lapho ke bonke badala kumina kahle apha ebangontanga bama kanje. So ngangena kwakukuhle ku-right ngijabule ngihappy. Isikhathi esiningi wayehleze nami wayenginaka like ngokuthi nje ngiyafika. But laba badala babengakujabuleli lokho ke babengekho happy futhi ngakho ngenxa ukuthi bona isikhathi babengasasitholi because ngisho ukulala wayehlezi lala kumina endlini. Sekukancane ukuthi uyobabona yonke into leyo ukuthi sebekhathi complain nangemali ukuthi abayitholi bathola imali encane. Zaqala inkinga. Mase kuqala inkinga angisakwazi ukuthi mina ngi-enjoy njengoba ngi-enjoy emnganeni bami. Emnganeni bami bengi-enjoy yonke into because bengazi ukuthi ngisekhaya vele ngenza into engiyithandayo. Ke nanokuthi umuntu ebengishade naye njengoba bebomdala ngisho ekamereni ubengasaperform ngalendlela le yokuthi sizingane ngobeni besemdala eseyigulela yonke lonto. So kwagcina enengane yomfana. Ingane yomfana kuyafana ukuthi siyalingana singontanga. Njengoba silingana nengane yomfana, ingane yomfana ubaba ubuye ehambe ekhaya. Uma ehamba usuke uyochecka amabhizinisi akhe eyonaka into eningi zakhe ukuze kwazi ukuthi ungene imali ukuthi siphile because unabafazi abawu4 uneyingane lo muntu ziningi futhi igcwele imizi. So bekuphoqa ukuthi ebuye ehambe enyamalele ekhaya. Uma enyamalele ingane yomfana ibike ifike ekamereni. Ifike izongithinta ngisho kuthiwa ngisekitchen ingithinte ibe nalokho nje ngiyikhuza but igcine izingitshela ukuthi phela mina nguntanga wayo ngithi mina ayibonga ngegana ubaba wakho mina nguma wakho. Yathi yona ayikho leyo nto mina nawe singontanga siyalingana. Kwathi ngelinye ilanga ngihlalele nganqeda ugeza ngibathi ithawula ngisekamereni. Ngabona ngomfana esengena uma engena
vele angigqokile. So kwagcine sesibambana, kwagcine sesisalala naye ngendlela nami bengayilindele ukuthi ngase kwenzeke ukuthi singaze silale. Sagcine sesisalala, ngamtshela futhi ngathi ngisacela ukuthi kugcine la kungenzeki futhi ngicela lento ingaziwa umuntu sifihle. Hayi ekuhambeni kwesikhathi umfana lokhu uyabuya kumina, angisakwazi nami ukuthi like ukuthi ngisengizomxosha kanjani because vele ngase ngimzwisile vele. So lokhu uyabuya uhlezi ufuna ngimzwise kugcine kwenzeke. And naye unomfazi lo muntu lo akasakwazi ukunaka abafazi bakhe nezintombi zakhe because vele usawumfana omncane nawe ubejolele eceleni. Akasayinaka intombi zakhe ngasonke isikhathi ufuna ukuhleze nami. Uma ebuya ubaba naye unami. So bese ngasazi ukuthi ngenze njani. Yingakho ngize ngafika ngathi nami ake ngikhethe ukuzobika udaba lami mhlawumbe ngase ngulithola usizo into ekanjalo. Hey seswami ngiyakuzwa mina futhi nje ngikuzwa kahle. Isitori sakho usibeka asidingi nokuthi size siphazamiseke. Kepha ke imibuzo njengenjalo njengoba usho ukuthi waya nakini bavuma ukuthi uyothandana nobaba lo wayemdala kuwa kufaka esithenjini. Manje uzwe kahle into esixaka ukuthi ubusha bakho njengomuntu osemusha awusabujabulile kanti futhi nasekamereni ubaba lo mdala akasakujabulile ukuthi mina ngibona ukuthi indodana mhlawumbe yalibuka noma yakubuka ukuthi awusajabule yasibona ukuthi ezoshaya isikhala noma naye yavuka ukusa kwayo angazi mhlawumbe ngelinye ilanga sozwa ngayo enagcina senithola ke seniganga naye indodana le ekudleni kababwayo. Kepha manje ukhala ngokuthi ubaba mayikhona nanga ubaba naye indodana ikahlahle wena la usunesithembu sakho esithenjini okuso makuba nguzwa kahle. So usibhalele la ekhaya osifanele sikwazi qala ukuthi yini wena ufuna sikusize ngayo ufuna kwenzakaleni kodwa ukuze sikwazi kufanele sazi zonke ama details. Ngizothanda ukuthi ngibuze ukuthi wena usamthandana ubaba okwakuyena omlethela noma ubhala ufuna ukuza ekhaya noma usufuna ukuphuma yini le esikuhlupha manje ngoba noma mhlawumbe usubalekela ihlazo angazi futhi mina ngeke ngikuhlulele ngeke ngikucabangele ingakho abalaleli baye bengithuke bethe wena ukhuluma kakhulu ngamphazamisi. Kufanele kuyitshelele wena ababukeli ukuthi size sibelana nje yini ke lekuhluphayo. Ngize ngibhalelele uhlelo ingoba sengifuna indlela yokuphuma la engikhona ngoba ngengikwazi ukumelana nabantu ababili and nengane le ingane yomkhwenyana wami and umkhwenyana wami naye uyinkinga kwayena yedwa kumina because imdala ekamerweni angisajabula inkonzo yasekamerweni nezinto eziningi engabe siyazenza njengokuthi njengoba ngisemusha mina akakwazi yena ukuzenza because vele usiyayigulela une BP na une lento asakwazi nokuphuma ama out yabona into eziningi asakwazi ukuzenza. So ngifuna ukusiza ukuthi ngiphume and nenkinga enginayo ukuthi ekhaya basenazo inkomo zokuthi bengambuyisela ukuthi ngihambe mina ngiyekhaya because nasekhaya nabo sasihluphekile vele kuningi sebekwenzile ngalokho abakuthola ngami. Umama usekhona ekhaya? Ya uma ukhona ekhaya. Mhlawumbe usuke walibeka lolu sizo lwakho kuma wakho kuzala cha mama sengixakekile lapha ekhaya noma mhlawumbe ungamtshelanga ukuthi sengifike ngaphinga kodwa mhlawumbe umtshela ukuthi sengifuna ukuphuma kulomshado lo engo. Ya ngike ngakhuluma noma ekhaya ngambikela ngalolu daba noma ngamtshelanga ukuthi ngigcine sengilala nengane egcekeni angimtshela ngalokho but ngeke ngamtshela ngifuna ukuphuma angikho happy la engikhona because vele ngangihanjiswa ubunzima bempilo because ngenkathi ngize ngena khona ingoba wayeshilo nokuthi uzonakela nengane yonke into that's why ngagcina sengene khona mase ngifuna ukuphuma uthi uma ngiphuma khona ngizophuma ngibuye ekhaya ngizoqala impilo empilo enzima yini engibuyele ekhaya angihlale ngibekezele. Nasakhula kuthiwa kuyabekezela emendweni kodwa manje okwakho ukubekezela akufani nakomunye ngoba sekukuningi osekwenzekile kulomuzi lo oshadele kuwo. Engifisa ukwazi ke ubudlelwane bakho nomama laba obafice esithenjini othi balingana noma wakho mhlawumbe akekho eninokuxoxa naye mhlawumbe nibonisane ngoba phela nawe umuntu ungaxoxa nabantu ubone ukuthi uphuma kanjani kulesimo lesi noma bona beze behlale isikhathi eside kangaka beze begugele khona
ikuphi okungcono abakwenzayo noma bahlaliswe yini usizo alukhona usakwalifuna ngaphakathi. Omunye umuntu uzothi usugijima nje uyofuna into noma mama awucanga sesifika kubaba namakhamera ethi hawu kodwa nkosikazi wami le ndaba besingayilungisa usungaze uyolanda ama-TV ngento elula kangaka. Ngike ngakhuluma nomakoti lo wesithathu engimlamayo. Ngithe mengikhuluma naye because yonke into yena umuntu ebengikwazi ukukhuluma naye noma naye bebuye bemfake lo moya banawo, but yena uyakwazi ukuthi ekwazi ukukhuluma nami if nginenkinga naye, uma nenkinga uyakhuluma nami. Wangitshela ukuthi angihlale ngibekezele naye njengoba uhleli ngoba ubekezele naye unenkinga eziningi. Wathi ngathatha khona abantu abanenkinga edlula ngisho ezami izincane, so mina angihlale ezinkingeni zami ngibekezele lapha ekuhambeni kwesikhathi ngiyogcina ngize ngibone yonke into isi right. Esengifisa ukwazi ke futhi ubaba lo okuyena wakuletha kuleli khaya, mhlambe manikhuluma ke ngabashadikazi uyambikela nicha baba phela mina ngiseyingane ngisadinga amaswidi, ngisadinga ukudlaliswa, ngisadinga ukujabuliswa ezintweni eziningi. Angisafani mhlambe nomama noma nezalikazi lezi owakhula nazo ngoba nawe usugugile. Mina khona la engisafisa ukuhlekiswa khona kangcono. Manikhuluma njengabashadikazi kuhamba kanjani? Akukho ukuzwana because yena uvele engitshela ukuthi yena umdala and usekhulile, izinto akazenzayo yena uyenza into yokuthi ekwazi nokuhlonipheka isithunzi sakhe endaweni. Akakwazi ukuthi emdala emngake nabafazi bese etholakala ehlele egangeni njengokuthi uhleli uyadla amagrebhisi, udla umakheke, uphuza amawayini, ngeke ezeyenze naleyo nto. Njengoba wangithatha wangenza umakoti wakho wesi4 ingoba yini wayeseyibone indoda endaweni ehloniphekile futhi usafuna ukuhlonishwa. So manje vele kuyonke kuleyo nto asivumelani futhi asihambiselani nayo. Umbuzo okugcina engizoba nawo, umfowethu lo ontanga yenu oyingane yakho efanele ngabe ukubiza ngomamncane, yena ngobe selokho ekubelesele nje uthini? Ngabe seniyathandana, seyakuthanda noma ngabe niyatshontshana ukuganga? Manikhuluma phela ngoba angicabanga ukuthi uvela ngene endlini nenze lokho enikwenzayo ephume ehambe. Mina naye like into ethu sayiqala like singakazi sikhuluma, ekuhambeni kwesikhathi wagcina seconfess ukuthi uyangithanda futhi yena engakwazi ukuthi engithathe kubaba wakhe engishade, enginikele injabulo engiyifonayo ngoba uyabona ukuthi angijabule la engikhona because ubaba wakhe uyazi ukuthi imdala vele futhi labantu akashade nabo baphambi kwami vele ontanga bakhe, mina ngimncane kabi ngisafanele uyena. So nami ama feelings ngigcine sengizwa ngathi ngiba nawo ngenxa ukuthi vele angikho happy kulo mshado engikuwona. Hayi seswami ngikuzwa kahle futhi ukucacisile ukuthi into oyifunayo ufuna ukuthi uphume kulomshado kuwo, and ekhaya mhlambe mobuyele ekhaya uma wakho ukhala ngokuthi usabuyele ekuhluphekeni ovela ukuphila and abasenawo namandla ukuthi umkhwenyana mayengathi ke lethana okungokwami bemnike into zakhe. Kodwa futhi engikunotisile kule nkulumo ngathi nomkhwenyana lo okamzaleli usenale ngane le yodwa. Angazi into kanje indaba zomshado nezithembu ukuthi ziyexazulule kanjani, kepha bakhona abantu angazi kuthiwa umuntu baya kwi-counselling ekhuluma ngezothando. Khona nje ngiyazi ekhona la eThekwini umshado since kwaba umshado wesintu kube wesilungu ngabe sithi akudivorce, kodwa futhi azizile kuzomosha imndeni abantu ngoba mina ngibuye ngikholwa ukuthi into ekanje isengalungiseka, kepha yikho ukuthi semaningi amahlazo asenzekile kulomshado lo, kodwa bekusengakhulumeka. Ngeke ngithi mina ayiphuma kulomshado, ungaphumi ngoba asifuni ukubhidliza. Egcineni isixazululo esizosithola la fanele ukuthi wonke umuntu simshiye ejabule. Bakhona ke abalaleli bethu abadala, khona obaba abanezithembu, khona umuntu owakhulela esithenjini, khona osisi abancane abangakweluleka nabo abasesithenjini. And into ecacile la ukuthi imfihlo yenu nomfowethu lo ngangawe ayikazi umuntu kuseyeyenu, angazi kusengenzelani. Mbukeli lapha ekhaya
ngiyafisa owazi ukuthi senzaleni, kepha mina ebengafisa ukuthi umuntu simthole kuqala umfowethu lo eniganga naye, mhlawumbe simtshele ukuthi cha ayiphela, ngoba angeke kube kuhle mhlawumbe mangathiwa ubaba lo omganile uyazi ukuthi wena nendodana nenzani, and noma walendodana naye nje ngibuka ichaos yodwa engenzeka kulowo mndeni since kuwumndeni omkhulu, kepha sozama ukuthi simthole umfowethu lo ukuthi iphele, ngoba eyokuqala into efanele siyisolve ukuthi ayiphele ngempela lento eniyenzayo le, ngoba izodala iy'nkinga zibe likhuni. Le yakho ukuthi usufuna ukuphuma kulo mshado ngizocela siyiyekele kubabukeli, ngoba sengisho ukuthi sokulayela i-counselling engicathi sozama ukuthi ibe mahhala noma sizame ukuthi sibone senza kanjani ukuthi ungakhokhi, mhlambe khona umqondo oyothi mosuka khona ubuye nawo. Kodwa into enhle ukuthi usuyikhulumile le ndaba le, ngoba usuyibhodlile nathi sozama ukuthi singakuyikelela izandla, singakujaji, sikusize. Kodwa nabalibukeli bethu-ke yibo abanamandla amakhulu, yibe siye sibathembe ukuthi cha ixazululo zabo zisakhe zisinike nemiqondo. Into emnandi-ke into ekhulunywa ebantwini ikunika imiqondo emibili nasisi, abanye bazokugxeka, abanye bazokusiza. Uma uqhathanisa lezo zinto zombili isixazululo sibe right, ngoba uma uzothola abantu abazokugxeka kuphela angeke usithole isixazululo, kanti futhi uma uzothola abantu abazokukhamfatha kuphela angeke usithole isixazululo esi-right. Udinga imibono yabantu ehlukene. Cha, mbukeli lapha ekhaya lolu daba ngicela ukuthi silixoxe nawe, siqhubeke kuma-comment section, silikhulume, siyishare le video le, siyilike, siqhubeke sisubscribe kule show. Usisi sozama nathi simsize ngendlela esizosiza ngayo, kodwa soqala ngobafu uthi cha akame kancane manje, akathi ukwehlisa, akangadli ubaba wakhe ikhundla, bese siqhubeka-ke nodaba liqhubeke. Engingakusho njengamanje ukuthi lapha emakhaya sithemba ukuthi uzosithokozela, siyeze isiqephu esilandelayo. Usale kahle.